years these days. So soon when you pay a level. Parang develop boss. Yo pembina muntu. Yo pembina upela. Uthanda ngomqala yazi mase ngikushaya. Kodwa kukhanya siphelelanga hayi. Ukukwanele nje. Mebanga qhamuka kodwa abantu namhlanje. Base babona into sana. Vele leya wayile yasikhatha ikhonda. Ya joyina kabi lento lekati kabantu. Ukushaye. Joyina kabi lento zofuta kathi. Sure. Wala ko nile. Bavako. Enko nela andambona inhlaka ngasambona. Andabona umuntu namhlanje. Mhlanje just phelela. La ipost ukuthi ubona ukuthi ayekho. Ayithi ngihlale nani bafethu vela ngoba yikho into engiyenza ngathi ayihlala ba. Nayo lo mthitha lona ngimthola namhlanje. Akona boss naye akekho. Uthola imashana lesiza kwakhe. Manje ba uzoba boss. Ngithi uzoba boss kanti okay. Hayi uzoba boss phela mina ngisabi. Noma ngisabi. Ngisemanjinja. Phela ngiyakho. Sure. Manje wamhlenza ngafunda. Inkinga nomjita ngiyenza. Nebeef ngabeef nje. Ntenje ngaphela shaya le yazi. Hawu yeah. Ngizobula le karate. Ufana nje ngocha ngishaya ko. Nama kita ya. Shaya. Kavuko ngifundisile. Machita ayiboswe anmen bafana. Machita aleni. Ukujoin. Shaya na mwenza. Uyathanda. Selani ukujoin. Oh imali. Join. Ukujoin team. Yeah, ngicela ukujoin. Ayikapheli yami nako leli. Abafana semendwana kamavele. Ayinabi. Ngoba mina ngithe ngifuna ukunithetha nokwazi. Manje nasenjana kamabhele. Kodwa mina bese ningishayelani. Ngoba yini ungacela ukuthi ujoin. Vele bekudinga impaba. Ngishaya. Nama kita senzo sasenya hapa basi. Nama kita ngiyangedwa. Hawu. Ay namo. Oh, check the chito. Ya kaso ciri Malunde iphara. Ngingaba kuwesizo ngokusimama. Ufuna ngisifundo. Ayimeda yona. Ufuna ngikusimama ngisekhona. Also what training. She's Malunde now. Pensa tipo che fuori sorinina con sì. Oh. Non passa la cam. Did you get your pen? Non sa, sempre con. Guys, I have a plan to deal with this guy. We must write to talk soon. Let's have a say out today. But Matemula. Medicine chat Matemula, Boti, Tato, and my father.
Yo, man, you're watching. Yeah, this is Malunde iphara. Imana beti. Abantu bizeza umathini anything to umathini. Lenyamala. Yes. Lenyamala. Ringo tulistona Kama semi ndo babu nyamala. Iman the school me. Ayenda mediku na ngapha. Kratan different. Yeah, ndana le sky matemula kai. Yeah. Meles siyabuye. Asifika buye da. Le outlet meles is kaumbuye lesabatu. Soso kethi umuthi nini? Mina ngithi lale wena before thola umuthi ngithi bushaya. Yeah, samba kule outlet zonke umuntu ayisusela umuthi lokho. Yeah, so yina kanjani yakhumbula nami before ngifake la ngibasha. Manje sebenzisa umuthi engivele ngibale. Mama nje bekhuluma Tula. Yeah, but outlet they must look slow they take it to slow. Yeah, but it's all the cherry apple. Massa. Awahlala phansi. Ngithe uzohlala phansi hayi la. Ngithe phansi. Ngithe mina la phansi, angisho ukuhlala phansi. Kanti wena futhi izusho uyazazi. Ngoba mina ngakushela yini manje uyazi manje. I missed you too. Kalian subscribe after this video has an application klik video subscribe. Saya subscribe kan dua tahun dia nggak. Saya subscribe besok. Subscribe video. Kalian nggak start pemain ke sekolah kan